Sanibonani, nginibingelele nonke emakhaya. Nginamukele ohlelweni. Igama lami ke mina ngingumthuli wakwaButhelezi. Namhlanje sizofunda ngohlelo lokudlala ngezinhlamvu zamagama esiZulu nokudlala ngamagama esiZulu ukuze lowo odlalayo afunde ngokuloba amagama esiZulu. Sofunda ngalolo hlelo lolo namhlanje. Ake sibone ukuthi uhlelo ke lubukeka kanjani. Inkundla yohlelo ibukeka kanje. Lolu hlelo ke umuntu mayedlala uyaye aciphize nansi inkinobho ukuze akhethe ifile enamagama okuzodlalwa ngawo ebese eciphiza nansi enye inkinobho ukuze aqale ukudlala umdlalo. Igama leli okudlalwa ngalo livela la enkundleni yohlelo, livela kule ndawana le. La umuntu odlala lo mdlalo udinga ukuthi abuke izinhlamvu zamagama lezi ezivelayo la ebese ezama ukubona ukuthi lezo zinhlamvu zamagama zakha liphi igama. Kumele ukuthi azihlele umdlali izinhlamvu zamagama zakhe igama okuyilona lona elisetshenziswa esiZulwini. Ake sibuke amathumbu ohlelo. Amathumbu alolu hlelo made kakhulu, angikwazanga ukuthi ngiwalube wonke la. Kepha-ke okubalulekile lapha emathunjini alolu hlelo insizanhlelo uthikinta esetshenzisiweyo lapha. Uthikinta-ke wona usetshenziselwe ukwakha ubuso bohlelo okanye inkundla yohlelo. Enye insizanhlelo ebalulekile esetshenzisiweyo lapha insizanhlelo urandom. Insizanhlelo urandom yona-ke yenza umsebenzi wokutomula amagama lawo okuzodlalwa ngawo ohlelweni. Indawana ebalekile lapha kule ngxenye yamathumbu ohlelo ile ndawana le. Le ndawo yenza umsebenzi omkhulu wokuthi uhlelo lukwazi ukuthi lutomule ifile enohlu lwamagama okuzodlalwa ngawo ohlelweni. Le ndawana le yenza lowo msebenzi lo ukuthi uhlelo lukwazi ukwenza lowo msebenzi wokutomula i-TXT file enamagama okuzodlalwa ngawo. Kulolu hlelo ke amagama okuzodlalwa ngawo kudingeka ukuba alobwe eceleni kwi-TXT file eceleni alotshwe kanje abe sohlwini kanje ngalolu hlobo. Lawa-ke yiwo amagama lawo okudlalwa ngawo lawa alotshwe kuleyo TXT file. Yiwo amagama okudlalwa ngawo umsebenzisi wohlelo okumele ukuthi azame ukwathola lawo magama awalobe ngendlela eyamkelekileyo olimini lwesiZulu. Uhlelo-ke lukanje. Okubalekile ukuthi lapha kulomdlalo kuba khona amaphuzu umdlali awatholayo uma ethola igama. Umdlali uma ethola amagama amaningi uthola amaphuzu amaningi. Umdlali uma ethola amagama anezinhlamvu eziningi noma amagama amade esiZulu, umdlali-ke uthola amaphuzu amaningi ngalokho. Okunye okubalekile-ke isikhathi esikaliwe la kulo mdlalo. Ngakho-ke uma umdlali edlala lo hlelo kumele asebenze ngokushesha. La igama lelo kumele ukuthi lilotshwe ngendlela okuyiyona livela la. Umdlali kube eseliloba lelo gama lelo kulesi sikhadlana ebese eciphiza inkinobho. Lokho-ke kubukeka kanje. Umdlali ufika abuke igama okumele lipelwe kahle ebese liloba ngendlela eyamkelekile ebese eciphiza inkinobho ebese ethola amaphuzu. Lo mdlalo-ke ukanjalo udlalwa kanjalo lo mdlalo lo.
ake sibonge nisale kahle emakhaya.